Ifoni yami ngifonela ubaba Nkosi yami asazi nanokuthi sonala adleni la ekhaya uNkulunkulu wami ngazi thina sonani kangaka la ekhaya kuyimanje asinayo nje nanemali yokukhokhela irent yala endlini uNkulunkulu wami azazi asilale ezigebengu lezi zabafana ilala ekhaya sinjani akumnandi neze ngathi ngifone. Yebo baba njani? Siyaphela phela nathi khona lokho okungatheni. Uyasazi isimo sala ekhaya ukuthi sinjani. Wena ukuphi uzobuya nini? Hawu kodwa Nkosi yami, uNdlu uthatha umntwana ke lapha esikoleni ubuye naye. Ngathi ngingashesha nibuye isibi isimo la endlini. Kuyimanje angilambile, angazi nokuthi ngizodlani Nkosi yami. Hayi kwaze kwanzima. Lungileke baba. Cela uphathe usawoti lapho. Ngoba akho lutho nje angazi nokuthi sizodlani. Akho ngisho nanempuphu. Kusho ukuthi kumele ngihambe ngiyicela la kwaMazondi. Hayi kunzima impela. Awubaze basilaya abafana. Awubasilaya Nkosi yami. Ngeke phela baba ngihlale ngingabalisi. Uyawenza na kuningiqalekile. Ngiyezwa ke manje. Yenisabathile vele yaphuthela la. Yeah. Yizwa manje yahamba igazi. Kana lithi zengize. Phinde mhlawumbe sethi ding this time. Awuzami shesha. Wena ekhaya Thando, angisho uyayibona ukuthi unjani Thando? Ngakutshela Thando. Yo mfethu yini manje nalesitaff lesi manje mfethu ngikhatha noma Thando yini? Let's ride. On the dangerous. Let's ride. No warriors. Mama, guys, kuma ubuyile uzothini mefita nalento lenizothi nithathe endlini yakhe. Yo Thando mfethu yazi. Thando ubungeke kusaphuma lento ushayele ngaphandle. Ma ubuyile guys, guys ngiyaxosa ungantshela kodwa nginomama Thando uphuma ngaphela esitulweni. Mama wena. Nginomama mina ngicela nisuke nithathe izinto zenu. Uphi yena mama wakho? Ngibuza uma
guys sisejayivini. Yabona ama-trucks kumele siwamuve la endlini and uma usawulanda iy'mpahla and uzohlala permanent la endlini yakhe. Yona wakho. Permanent iy'hlahla phela lento. Hawu nizungitshela lokho kuqala kumele nithathe lento sukuma thande uhambise Mana lento. ngenze kancane. Hayi cha futhi sukuma. Njalo kabi sukuma. Ismail. Hayi awusukumi. Hayi futhi manje nawusukuma lokunyanyisa sukuma. Ha man. Hawu. Thando usela. Fuck them made it. Sabona Miss. How sweetie, darling. Nakho. What I say? Nakho. Ufuna ngizova ngata ngifuna. Zalana. Hayi. Ngizova ngifuna la. Okay. Zalana. Ngibani? Mama ngilinda phela imali. Mama. Oh, kodwa uNkulunkulu yami, ngomntanami bakithi kuye yedwa emhlabeni. Oh Nkosi. Oh uNkulunkulu wami. Kwaze kwanzima emhlabeni kazi Nkosi ngangenzeni ngendodana yami kuyo yedwa pho. Hawu kodwa moya engcwele. Oh kodwa uNkulunkulu wami ngoneni mina kangaka. Oh kodwa Nkosi, sengaze usibalishe kangaka kodwa uNkulunkulu wami. Nkosi nokhala kusiza athi ngifonele lo muntu lo. Uyena kuphela umuntu ozongisiza. Ngeke kuze kungisize ngalutho ukukhala athi ngifonele lo muntu. Yebo bhuti njani? Ukhuluma noMambatha. uMambatha unkosikazi lo kaBaba uMthembu. Nephela kunodaba lana engifuna ukuthi ungilungisele lona. Kahle kahle nje umsebenzi engifuna ukuthi ungishayele wona ngokusheshsha. Oh, guys, dalam. Ini wapenzi hapo na lele. Manje mfethu ngeke kusafaka amandiyane mfethu ngozi. Yeza nje ngile kitchen ngidlala la. Ngisabathela mina ngilambile. Bathela wena kahle athi unenkinga yazi. Ayabhala nto beshisa isimo. Ish, ngiyabuza ukuthi ngikhamela la. Yazi ibanga la. Ngiyabuya. Bamba. Uyavuma nawe? Ngiyabuya guys ne. Uyasiza vele ubuyise lalela la ngintshela. Ungabe senenza kodwa ngiwenzile la. Mase ngiyazi ungenze njani? Osho Thando, ikithi phela la ngiqhuma ngesitulweni mina.
Uzoyibona ukuthi uhlala lapha ngazi ukuthi uzothi uhlala phi ngiyabuya. Thina sona nevolume uzongihlisela ivolume uzongiphuma umbhedo. Azini. Ngiyanyanyisa nje. Izinwele zakhe zinde zemnyama. Umoya. Yini? Hayi. Okay, man. Hold on. Baby, awuyini manje? Ngiphathele dessert awutali. How much of this mama sweet awuvula futhi. Avula mama. Dessert. Uzochazela bona nje manje. Dessert. Hayi. Nathi ngena. Dessert yami. Manje like asuhlezi sile. Dessert yami. And if it's a quarter, dessert yami. Ngizokwazi ukuthi dessert yami. Sondela mama man. Umuhle kanjani ukhale ekhaya angela phesheya. Awusondela usila. Awuyini man. Ngizona usohlezi ukwathi. Sengenzeni. Uyabona njengamanje ngifuna ukubazwisa lobuhlungu lobu abazwisa bona ngeke phela ngeke uze kugcine bona. Nethezekile kodwa imali ethu ayikho. Yabona la sekhona uBobby umfana. Okay. Asibuka namanjiya lezinto. Umngane wakho wena. You collect 1,000. It's got 1,000. Mana ngachaza ukusathi. Akekho yini. Ube bese ya wena wajoyina, wasijoyina. Imali yethu. Ngithethela nje nawo ungayiphethe. Yes, Ghana. Nani nethezeka la isokusathile manje. Unale mali. Angiyazi indaba yabo la. Awusela. Yabona mina. Sanda mamazwa. Okay. Awuna mpodola. Miss. So. Uzophatha ukujelela ngokuthi wayisala. No. Wasibuka impela.
Sithatha yona i-TV. Kubani? Yiyo. Yabona imali le. Manje yakhuphuka. 5,000. Angithi angezongithini lapha. Awumakunjani? Thathe konke okulendini. Ayazi. Athole umuntu wakhona. Khuluma nawe wena manje. Khuluma nawe wena. Imali kusola manje. 5. Sangicela wena. 5. Tshena lo sabathi wakho uthi yodibana. Lelo babuhlungu. Asambe manje. Shit. Watasabatile yo. Yeah, okay. Okay. Meza bangangithi ngizibhonya mina. Ngizibhonya shana amalona manje. Kodwa mina ngizibhonya. Ngishaya ngibamshini manje ngithi nkwe. Okay, kaliphansi phela. Kalashana lapha. Family meeting. Sando! Sembuyile! Uzi nami China remote ngiyiphathe yazi la endlini. Hayi. Masolo, hola masolo, yeah. Yeah. Bulunyangu. Awuyantshela ukubana. Thina sesizomela. Oh, endlini. Naze nawahle. Hey. Hola. Njani? Yeah. Poison. Hola. Awumoni boy. Wozalana. Boy, wozalana. How. Boy, ngoku athi ubona isiphoko angisiko silutho. Boy, wasa boy. Hawu esantwana. Boy. Ntwana, manje. Ngathi ubona isiphoko ngale ngwa. Ntwana, yinje lo welcome visitor endini. Baby, ntwana. Isiphula apha lengqele. Ushamina ngiyashaya ubonini.
So Thando Akungenimaza abantu. Hayi Thando ngizongidakela wena Uzothi uhlele. kimi ngiyadakela Uyamdakela vele ngoba ngizama ngiwazi phuma ngiyofuna imali wena uyakhamisa la uhlele phansi. Uthi mina ngizame ngedwa. Mana ngibona abantu bashaye mina phela ngithi wena ungeva ngithi. Kumele bakushaye u1 Thando cause wena ubhizi uhleli la yimina ngizama Thando ngifuna imali. Ngathatha amabhodwe la ishidla ngodayisa wena No uyasho yini ayizama Thando yini. Thulani! Ngiyayisa mina Thula! Hawu, into engabe yenza ngabe siqhamuka ne-social la uqala yini into nenhlalo nofuna ukulalela yini ngami? Uyathwala ubudo kokushini. Into engendawo la uzophuma ibothulala Thando. Mina uzophuma ibothulala. Lalela kutshela. Ayikho into engabe ungiyele Thula Thando. Ayikho into engabe uqalesela ukutshela ukuthi ushaye uzoze la bafuna imali. Yini owayenza ikhona imali owafika nayo wena wathi sabathile na imali ngizame sabathile kusho mina ukuthi asebenzise le nto la phendula umbuzo Thando ikhona yini imali ofike nayo wathi sabathile Asikuthuma uzothula wena noqala wena ukhuluma nami ngithi awuyelo Indlela yokwelcome visitor baby Donna isiphula apha lengqayele futhi Vele la ekhaya ko Amanda sebekhuluma isisuthu ngokuhamba nje ngithi ukushabalala la endaweni sekukhuluma isisuthu la endini twala sadevelop bheko Oza ngabelana ayishimela Hayibo icherry yakhe siyasangana nekhanda Hey Meze fethu kwenzakalana endlini la ayi ngishawa Mana ngicazele mina mase kwenzakalana boy nawe futhi boy Hamba dlala sisi. Ngiyazwa ngizokwenza ukudla yazi. Ukudla. Okay. Usebenza ngicazela kwenzakalani phela. Uyamuni hawu. Awu sisi siyabuya sisi yazi. Ya sam. Sithi ngiciphe sekhona lapha. Ngithanda futhi iphuma la sambi. Hey, come on. Sabathile uyaka muntu. Ethanda ukushaya. When? Ngenzeni? When? Nawe when? Ngiyanyanyisa. Asa ngazi ukuthi ngithila. La. Yini ke nawe usibanga? Anike ngidlalele nje once. Thini? Uzofika nawe. Solution. Yunu. So, Thuluma phela wathula. okhuluma ke dlalani phansi ke qala. Ukuze nje neplan Dlalani phansi phela. Okay, yekani lokho niqwebhala ngathi ningingane ezincane ke manje nayi solution. Sabathi nawe uzohlala nakho sokhuluma kahle as a group. Ngihlale naloyo mina. Angeke. Ngihleli nethezekile sofeni basekhaya uqala. Ngathela ukudla yini? Ayi, ngahle ngiyabhora nami. Okay, nami. Nayi plan ngizela. Ungabe plan esanganeke le. Thula phela. Nayi plan. Plan yami